awuphile uphushe uphumelele kona konke okwenzayo. Igama kuPastor uNewton Freak. Inamba kuyisensa kuphela ngoba uyimember ye-channel. So ngo-9 ekuseni ka-5 ntambama usuke ungifonela, awungi-WhatsApp, awungithumelela ama-SMS. Fona-ke kusuka kungumsombuluko kuze kugcine ngoLwesihlanu. NgoMgqibelo nginokuba busy kanti ngeSonto ngiyakhonza ngiyisontweni. Sibheke uLungile eMhlanga uthi mkhulu kunjani, nginokuphupha amaphoyisa epequlule endlini. Epequlule endlini futhi she's dreaming, or she often dream of herself seeing cops searching her house. Yebo. Ungibiza-ke ngomkhulu, angiyena umkhulu ngaza kwethu. Igama engalisebenzisa yilo likaPastor Winning. Elikamkhulu siliyeke, yabona, hayi kabi. Uma uphupha amaphoyisa-ke, ngokwesintu amaphoyisa ngaba izidalwa zomuntu, amathongo omuntu. Kanti angaba abantu nje. Singawathatha njengengilosi, singawathatha njengabantu abathile ababi. Kuya-ke nge-context yephupho. Number 1, ngokuqondileke. Uma uphupha amaphoyisa, ngaba uPaul ubuma epequlule endlini, ngoba lokho kusengasho ukuthi kungenzeka amaphoyisa azogasela kwakho ngenxa yezitha noma ngenxa yezinsolo ezibhekiswe kuwe. So abanye abantu banalo siphiwo sokuthi boniswe into ezokwenzeka. Okay, asindlule lapho. 2, ngokwesintu, uma uphupha amaphoyisa, uPaul ubuma epequlula nje endlini. Lusengasho ukuthi kungenzeka izidalwa zakho azeneme ngezindlela zakho futhi kade zibheke ukuthi ayikho kuwe imithi engalungile oyisebenzisayo. Okusho ukuthi kujwayelekile ukuthi iPaul lingafika uma ukuthi ubuya kolanda imithi ethile kumelaphi ubese ephupha leli phupho kulezi zidalwa zemhambele uzohlola ukuthi le mithi ayilandele ayisimibi yini, akuyona yini yokulwa engafanele ngabe uyayiphatha. 3, ngokwenkolo, uma uphupha amaphoyisa ngabe uPaul ubuma epequlule endlini. Lokho kusengabe kukho kungenzeka uNkulunkulu akeneme ngawe futhi ingelosi yakhe kade izohlolisisa ukuthi akukho imikhuba emibi oyenzayo na. Amahubo 17:3, uyalinga inhliziyo yami, ungihambele ebusuku uyangihlolisisa, awufumani lutho. Ngiyahlosa ukuba umlomo wami ungaphambuki. KwabaseRoma 8:27, kepha yena ohlola inhliziyo uyakwazi ukuqondwa ngumoya ngokuba-ke ukhulumela abangcwele ngokwentando kaNkulunkulu. UJeremiah 17:10, mina Jehova ngivivinya inhliziyo, ngihlola izinso ukuba nginike ukuba yilowo naloyo ngezindlela zakhe nangezithelo zezenzo zakhe. Okay, asiyivale kanje. 4, kuyenzeka futhi uma uphupha amaphoyisa ube uPaul ubuma epequlule endlini. Olungabe lukho umuntu kungenzeka uyakhonjiswa ukuthi izitha zakho zizama konke okusemandleni ukuthola ukuthi ugabe ngani, uvikelwa yini, ngoba zisengahlola ukuthi ngabe akuphi amandla akho, kukuphi ukuphepha kwakho, uvikelwa yiliphi ithongo noma uzivikela ngani-ke, yabona, kusengenzeka futhi lokho. Asivale, siyabonga besibheka la amaphoyisa uma epequlula endlini, ephenya endlini, ephenya, pheqwe phakezi. Akuvama umusela ibusiso. Siweni phansi lamatulu